Chua, aha, uKapteni Dankie Thompson, Dankie Prince, sure, siyabangena, be, okay, chua, chua. Mpeje Spirit. Konje nayo yenza kanje. Yeah, okay, be. Uzwa ilife akaze yavuma maka sonke sincane ukuphila ngoba kekho ofuna ukufa sicontrolwa into eyi-one azonke sifuna ucash imali siphethe ngohlelo mangenayo awudli next each and every day angidlala umrabaraba ikhanda liqinile ngineskelethoni sikashaka ngidla imathambo engqondo ngihlafuna umzimba wonke ngicabanga kuze kudlulele ngene ekhanda lakho bowiteva lekudala kusadumi yizo na uyachansa amadala ugcwele ukufosta akusiyizo ngile nyoni enkulu endiza nomngenamaphiko nokuyishisa nge-iron ngoba vele ncanye umlilo angikhatheli ukulandela sengivule yami indlela ngiyabona sekunetraffic cause nonke niyalandela okay sharp of course ilife inokungenza ngithi nci fuck fuck off ngiphinde ngikhumbule ukuthi nginehlalo sokukhusa umlayezo nguletha ngomculo kuloku angidinga iposi ngone light yale system ngiyayibreacha bhala phansi yonke imicabango yami angibongi life for ukungifundisa ukurepha ngivele ngayenza lento I never had a teacher ngcela ugesi ekhanda ngikhafula izinto esidangerous makangayindawo busy la ekasi ngifihleke kakhulu uma ngithatha ukubheka ngujakalasi anomagrafu umntwana kumele zimisele kumele siqine ukuze singena ngithi le ndlela isende if irap bekuyintombi bengizoyikhiphela ilobolo ngiyazi ngizobe ngi-invest after lapho izongibhadala uzwa khuluma kanje ngoba vele ngiyasithemba kama ngiqale ngilifile sibale before ngilikhipha noma ungangishaya ngebhom emotional uyangizwa ngibhekila nama-spirit ngibulala ama-ghost writer ngu-number one manje ngishiya ama-ghost rider ngoke igama ngiwu-KV and I'm super crazy ugelakho uyangibabaza ungitshela ukuthi I'm so amazing malanzi wakho ayahlekisa yini ubhala ubhema ibhenzini zagobisa icolo njengomuntu ongena etekisini ukapteni u-KV Kavosh kumakhalima most dangerous rapper ntwana usikalibale ey ey usikalibale bathi ingqondo icabanga njengomshini ngizogunda ichiskop uzubabela kufaka isipirit hey awuvele uthule kwedini uzofaka impama emehlweni plus yabona ngiphethe ichili hey ngiyaphila angibile ukudlula itemperature yasephilapila angibile ukudlula ukubila ukubila kaze kwabila ngishintsha ngibe steam abese ngiyakhuphuka ngehle sengihamba nemvula anginilethela ukuphila angiyanikhulisa makangisufather nature uyabona ngiyanibhekela ngifuna ukunibona ngihlupheka nibe ney'thelo nidle kamnandi ngodisemba ingqondo icabanga njengomshini ngizogunda ichiskop uzubabela kufaka isipirit hey awuvele uthule kwedini ngizofaka impama emehlweni plus uyabona ngiphethe ichili hey ngiyaphila.